kule minyaka nje yakudala mhlawumbe saseno 11 years 10 years kunekhaseti elalishisa ikhotha lidla ubhedo bebethi lalithi bona ke bayakhala maye bayalila bayakhumbula abaningi salimosha sivakashela uanti lapha kwamfazi alithika masifika lapha kunezingane ejwayele ukufika idlale nathi zamantombazane engangathi so sivele bengekho ngalo langa bonke abazali indodana leka anti ichofoze leli cassette uma sichofoza leli cassette sidlala umidlali wayilenze kube khona intombazane elingisayo ecula kahle nje yakhona endaweni kwabe kimi sekwanele ngathi mina ngezwakala sengithi mina asigange hawu nebala awu kuyagangwa ke hawu siyabanga nalapha siyabanga ukuthi khona bathi hawu mina ningikangisi mina ngizoniceba ke ngizoniceba hayi imkangisa phela nawe kugangwa ayikho into yayenziwa nje kanti njengoba sokusichofoza le violence asazi thina sesicofe urecord mabebuya la bethi badlala le violence hawu siyazwakala lapha yimi ugangayo manje sekuganga mina manje ngabona ukuthi sibizwe kuthiwa wozani anihlalela lase lidlalwa angikwazi mina sibe sehlazweni okusathane kade kwangilandela kahle sabulawa ngenduku sinamacala amaningi ukuthi siyaganga sithi into yomuntu omdala sesimoshe necassette ke manje sashaywa kwafumanise ukuthi ufuna bezosho nangapha ekhaya kwaNtshangase uanti wayimbambathu uanti wathi ngeke le ngane izokhishwa umphefumulo ke le ekhaya makuthi zikela wasizwa uanti ngoba kade wangilandela ukusathane.